into ezosilekelela abazalwane kuyo yonke into imfundiso kaJesu Kristu Inkosi uthi ufundiseni. Nansi into ezosilekelela. Amazwi kaJesu siwalalela ukuthi uJesu mayefundisa ubeka kanjani. Bese siyibuka thina ukuthi senzani. MawuJesu ekhuluma uyibuka wena ukuthi mina ngenzani. Bese sibukiza ukuthi emhlabeni kwenziwani. Ake ngiqale ngegama ma umuntu ebuza ukuthi yini ukudela. Ngizoyiqala ngalendlela ngokusizwa umoya ingcwele. Mhlambe ezokwenza ukuthi nabantwana labancane bazi ukuthi yini lenhlizwayo. Mabe phuma lana lezi ngane ziyabamba kakhulu bazalwane. uNkulunkulu esenza kakhulu. Uma ngabe umuntu ezobuza ukuthi yini ukudela. Unempendulo ongamphendula ngayo nawe ngokusizwa umoya ingcwele. Bathi ngicela ukubeka kanje. Mhlambe khona ayengikholwa ukuthi khona izomsiza leli engizoyisho. Ukudela ukuyeka into uNkulunkulu angayifuni. Embi eyisinengiso kuye embi ukuyeka into kaSathane. Yini ukudela bazalwane? Ake siqale kanjalo. Ukudela mayithi umuntu ngidela konke. Then ukudela ukuyeka into kabani kaSathane. Sekufuneka manje wazi ukuthi ke iyini into kaSathane. Right, ngiqala ngaleli gear. Into kaSathane mase sicacisa ukuthi yini. Soqala phansi. Yonke noma siqale kanje. Isikole izikole zonke izikole ekhona emhlabeni ezikaSathane. Number 2, yonke into efundwe ezikoleni ekabani kaSathane. Then sebefundile abantu sifuneke bayosebenza. Yonke imisebenzi esetshenzwayo yalelizwe ekabani kaSathane. Yini ukudela? Yini ukudela? Mawuthi uyayidela into ngoba igama lokudela isizulu bazalwane libuye libe mbaxambili. Yabona? Then umuntu ezongiphuzisa amanzi ngomila ngithi. Then ungiphuzisa ngeglasi. Bese ebuza ukuthi udelile yini? Usho ukuthini mayisho njalo? Anelile yini? Manje maqhamuka uthi umuntu ngiyadela. Kusho yini uyidelile? Unelile yini ukuphuza amanzi? Yini uyidelile? Igama leli seBhayibhelini. Kodwa incazelo yale eqonde ngqo. Ngesingisi bathi i-context. Ngezulwini i-context. Ishe kashe? Yini i-context? Ingqikithi yaleli vesi ngoba into engifundile ngeBhayibheli kuyenzeka nifunde ivesi elilodwa kanti omunye umuntu ulizwa ngendlela azi ngayo kuyinguthi umi kuphi leso sikhathi. Lento ezama ukuyiqondisa ke edale i-confusion. So ukudela ke sisebenzisa igama lokuthi ukuyeka yonke into kaSathane. Wenze njani ke lapho ke? Uyadela. Yini into kaSathane? Zonke izikole zasemhlabeni ezikabani? Yonke imfundo efundwe ezikoleni ezikabani? Efundwayo into kaSathane. Then imisebenzi etholakala ukuthi usufundile ezikoleni ekabani? KaSathane. Then amabhizinisi aphethwa abantu abafundile benza yonke imikhuba emabhizinisini. Bayenjani bayathwala bayakhendla babulala abantu ami ngamagazi yonke into lena. So into kabani yonke lento leyo? kaSathane. So ke mathiwa dela konke kakhulukazi uNkulunkulu masikhuluma kubazalwane sigcizelela lolu hlangothi olungambulwanga ngoba abaningi bathi ngayeka amadlozi. Ukhoza amadlozi okabani kahlehle. Ukujolo kabani. Uphuza utshwalo kabani. Ukubema ugwayo kabani. Ukipito kabani. Uqamba amango kabani. Bese sigcizelela indaba alokho abaningi bakwa umuntu bazi lokho mayethu njani. Mayethu sindisile. Angethi. Right? Then ukugubha ukucelebrate usuku lwakho lokuzalwa uthi happy birthday. Lesikhathi uthi happy birthday ukhuluma ilanguage kabani? kaSathane. Dan ngenkathi uthi Merry Christmas ukhuluma ilanguage kabani? kaSathane. Ngenkathi uthi Happy Mother's Day ukhuluma ilanguage kabani? kaSathane.
ngenkathi uvuka ebusuku kuthiwa nqayile unyaka uqhumisa ama-cricket wenza isenzo sikabani sikaSathane uyakhonza uyaweshipa njengoba masiphakamisa izandla sithi we glorify your name senze njani lapho bazalwane siyaweshipa ubani uNkulunkulu ophilayo ubaba usezulwini uma uqhumisa ama-cricket uyakhonza uthi uSathane ubaba wakho uNkulunkulu wakho ngenkathi uqhumisa ama-cricket. All right. Yonke into to celebration. Yonke into to celebration. So ngicabangela nawe ke. O Valentine's Day, o Father's Day, o Mother's Month. Women's Month. Yes, Women's Month. Or Heritage Day, or World Cancer Day, World AIDS Day. Zonke lezi izinto zika Sathane. Khona ne World Girls Day, World Girls Day. Khona Teachers Day. Izo zonke imigubho leni into kabani yonke lento. Workers Day. Yonke Workers Day izinto kabani? Freedom Day izinto kaSathane. Onke lama holiday asekhalendeni angekho ekhalendeni kuthiwa amaKristu into yonke leyo kabani kaSathane. Umzalwane ohlanganisa nayo ukhonza ubani? Ukhonza uSathane. Ake siqale ngalelo giya ke bazalwane. Bese siyabuya ke sokuprova ngani ke manje. Ngezwi kaNkulunkulu kodwa ngeke siqedeke konke manje. Makuthiwa ke uyadela konke. Usho ukuthini ke manje? Usho ukuthini? Sengichazile igama. Uyayiyeka yonke into kabani? Okay, usuyaphuma la uthi ngeke mina ngisayifunda imfundo yangisaya esikoleni. Why? Ngoba isikabani? Mina ngeke ngiyorizana manje ngayo kumsebenzi ngoba why? OkaSathane. Then uyosho manje emndenini wakini uthi ningaphinde ningithengele ikheke, ningaphinde nithi birthday. Why? Into kaSathane. Then kwakukhanyela ukhulume ngendaba ukuthi wayesupport iChiefs ethanda ama-sports then egembula igambling nje manje ibhizinisi enkulu ngendlela ematsayo abasenza abama-sports basenza igama ukuthi i-betway. Oh, thank you so much baba. I-betway yonke lo into kabani kaSathane yamadimoni yasemkhathini yasesogweni yangaphansi komhlaba. So uma uyihlanganisa nalonto nje okwazi ukuthi wena useyingcene useyumgali kanye nobani noSathane. Uyafana nomuntu ohlabile wahlaba inkomo wahlaba imbuzi wabiza abantu then kuzofaka iphandla gaya utshwala lana kuthiwa kwenza umsebenzi. So uma uthenga ikhekhe nawe mina wenza ama celebration lawa then uma uthatha ingane yakho uyiregister esikoleni yofunda uyelela homework okwazi ukuthi uyikhonzela amadlozi uyikhonzela uSathane uyikhonzela amadimoni. As that. Siyafunda egameni kaJesu. Sekulula ukuthi uma uphuma lana uthi ke okay sengiyaunderstand ukuthi makuthiwa ngidela konke ngiyeka ngishiya then ngilandela abani ke manje Jesu Kristu nemfundo yakhe. Yani ke sizocaphuna ingcenyana ke manje esizoyixoxa sonke ke ninolwazi mhlambe nje uma Mthuleke nje uzoveza ithuba lakhe angithi uma Mthuleke uthi akaphumi kwisystem angithi unesi almost unezinto azazi ejulile zakwaNesing athi mayizwa le message wathi uyayazi lento leyo. So but nanje njengoba nisasebenza nje abanye bendani then khona izinto esizothi masikhuluma nekhombula ukuthi ngiyayazi le language le. Yilokho esifuna ukuprova ke manje ukuthi okay makuthiwa kaSathane kanjani omunye umuntu uthi lo msebenzi ngawucela uNkulunkulu wangiphendula uNkulunkulu wanginikeza. Ake ngithi ke uJesu mayifundisa uthi angeke ukhonze amakhosi amangaki. Okay, then umkhonza kanjani umuntu ikhonza kanjani inkosi? Ubona ngani ukuthi ukhonza yiphi inkosi? Isikhathi osichitha. Ubona ngesikhathi osichitha lapho. Manje uthi uJesu ngeke ukhonza amakhosi amangaki. All right, sibona ngani ukuthi ke sikhonza uJesu Kristu noma sikhonza ini imali umamona. Sobona ngesikhathi sisichitha khona.
Angithi manje silungisela ukubuya kaJesu bazalwane. Siyahlambulwa sengcwele sifuna iqiniso nje balinjalo. Ufuna ukuphuma lana uclear. Yabo laba sebethatha inqumo emini bathi badela konke. Izobasiza lento bagxile. Laba bathi bengabazi emini bazocabanga ngendlela mase beyolala. Yabona? Then kufuneka wazi uma ubuyele emuva nje ukuthi okay ubuyela emsebenzini wakho ukwazi ukubuyela kubani. Usathane. Lezi zinto uzoyithola uyathanda noma uthanda unjani bazalwane. Uzoyithola mzwana ufika phambi kwesihlalo sami. But uNkulunkulu usenzele umusa ukuthi sizizwe unqume udecide ngibeke ukuthi uNkulunkulu lapha kuJohn ngibeke ukufa nani khetha ukuthi thatha ini ke wena. But uma uyireject njengamanje it's fine. Ngeke ngathi kwamanye ama-order kulaba abalalelayo. Ngathi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngiphila ngokukholwa. Ngiphela ngokukholwa nje bazala ayikho akukho la ngicine khona ukuthi mangalikhuluma iqiniso ngizonswinya ngeke esanginekelela umuntu. Ngiphila ngokukholwa uNkulunkulu ungiqeqeshile and ngiyambonga kulokho egameni kaJesu. So anginamahloni ukukhuluma iqiniso bayikho into enjani bazalwane ezongilahlekela. Baphinde futhi bangiphapha ngongithathela ingane zami. Yini ngizoyisaba ke manje? Ngoba ngilahlele yonke into eyinzuzo kimi nemnandi nengidukuzana injani bazalwane. Okungisalela ukuthi ngikhulume ini? All right. Okay. Ake sihlise umoya ke manje. Ngakho ngithe yasiqala ngaleli giya. Ngoba ngifuna ingene lento. Yabona? Lengane leyazi ukuthi kade sisenkonzweni sixoxele ingane ethi hey kade sisenkonzweni kuthiwa sidele konke. Yini lento leyo? Kuthiwa ukuyeka, kuthiwa seke yonke into kabani kaSathane. Silandele bani uJesu Kristu yena sifunde imithetho kaJesu Kristu yona yodwa etholakala kuphi eBhayibhelini elinjani ungalishiya igama ukuthi iBhayibheli elinjani because all the collections of the books are called Bible but this collection of books is the holy books. So lengane mfuna mayiphendula itshela abangani bayo ixoxa ithi ngidele konke ngishiya konke then ngiyeka konke ngoba isikole sikabani sikaSathane. Then sike sikaSathane kanjani ke manje sifuna sitholele ulwazi right yonke into efundiswa ezikoleni iphambene nentando kabani mhlambe kuzongena okunye kodwa bengifisa nje ukuthi sibuke izwi kaNkulunkulu kafushane sithola amavesi esizokwazi ukuma ngawo ukuthi ngenxa yezwi noma usushushiswa noma udizingelwa noma uhlushwa kodwa uthi izwi likaBaba uNkulunkulu elaphuma emlweni wenkosi yethu Jesu noma inkosi yami uJesu Kristu enkolwa ngayo lithi singasekho thina nazi into ezokumisa ke ake siqale kanje la ake sivule uJohn chapter 8 verse 29 John chapter 8 verse 29 Ngakhohlwa bazalane ukuthi umoya ngcweleni udabukile ngempela. Kodwa uzojabula masithatha inqumo, ujabulile ngalabo abathatha inqumo emini. Uzojabula ngalabo abazothatha inqumo ebusuku. John chapter 8 verse 29. Sicela uqala enkosini njengamanje. Siyafunda ke. All right. Okay. All right. Asinaso isikhathi sokuphuma, okay? Yeah, nisizane manje mhlawumbe ukhona ustrategy shayo ukushesha athola izwi. Nimsize bazalwane. Sesithole sonke? Yeah. Yezwa asablokhu zamaBhayibheli. Singabahambayo thina. Singabahambayo thina kulomhlaba phasi ezulwini. Impela bazanjwe basihlale kanjena nje siyahambela sekhaya. Yabona ngiyacela inkosi ngilekelele ngikhuluma ingonyo Luka angifisi ukulahlwa nembeze mase ngifike ekhaya ngoba uba buhlungu abantu abayesihogweni ubuhlungu babo uyalahlekelwe
into engiyisile ukuthi ngingabiningi ukuthi ingane zami ithathiwe is because ekaNkulunkulu iningi kakhulu ithathiwe and uNkulunkulu ngizwisa inhliziyo yakhe ukuthi kubuhlungu kanjani ukuthathelwa because ubaba uthathelwe naye uthathelwe uSathane njengoba nami ingane zami ithunjiwe uSathane esebenza ngabantu bakhe abantwana bakhe angithi ifundiswe esikhuluma ngaso isebenzi zikabani mase ndame asontweni manje religion bazalwane ithi ama-devil worship i-devil worship enkulu ilena vele eqashe uhulumeni isikhonzi what is worship sorry ma what is worshipper yini worshipper isikhonzi so uyenzani lapha nama kuthiwa public servant uyisikhonzi sani government servant uyisikhonzi sikabani abani uhulumeni akakho ngisho ingane yazi ukuthi uhulumeni eSouth Africa usebenzela abantu ama-television labana ubona ngani ngemthetho eshayayo hayi bazane kufuneka amaqhawe manje abantu abazomela inkonzo yabo kunabantu abapanisha manje uNkulunkulu ufuna abantu abazoma manje babuyele ngapha bathi babo sibiya thina simnawa manje sibamba ivangelo kudela konke sizolumela manje siphumele obala yabona khona abantu uNkulunkulu afuna ukubaletha but ubaba usibiya manje nomndeni wakhe ngeke bakwazi ukubamba ngeke bakwazi ukubamba lo mthamo uNkulunkulu afuna ukuletha kufuneka sibambisane manje khona ufunda ivesi lana ukuthi singamasoja ubani ufundele ivesi emini singamabutho kabani kaKristu Jesu kufuneka manje uzorecruitwa la manje kufuneka imbazalwane amabutho kaKristu mangikhuluma ngebutho angikhulumi wesiza wesifazane ngikhuluma ngomzalwane wokokona angikhulumi ngegender kufuneka amabutho manje uthi obani ababuthelwa kuKristu manje because inabantu manje impilo ihlasele manje bajabulile mabe ubaba usibiya nomndeni wakhe bebona enkenqeza yedwa kungekho abantu abasabuthayo babuhlungu bebona nina ninje kodwa futhi ngeke kusize lokho mami ngiyithatha inqumo imphumelo bani yabona hayi ukuthi mina ngizomisa ukuthi ngikhona abazalwane cha ngizoqhubeka ngiyithatha inqumo noma ngiyithathi ngiyahamba lohambo uba ngitsheliwe kahle ukuthi mangiyeka le ndlela ngesihogweni mangakhulumi futhi ngiyapi ngesihogweni so kungcono ngihluphele uKristu uma kuseseduze ukuthi ngifike ekhaya uNkulunkulu ungamphulathi ngiyophumula inguna phakade ngoze ngikhohle ukuthi ngangahlushwa emhlabeni ngendlela kuzoba mnandi ngama ngifika le so uzasho umphuzo uPaul uthi usizo olunjani olululana lungolesikhashana kodwa liyasebenza lusemsebenzini usebenzela ini inkazimulo very soon enjalo asikaziwe siyavayika kodwa mzwane bonakala siyofana naye bengastelela namhlanje singasabhekeki singasabhekeki mawuje sechopha nathi sobe sesithopha kodwa babebona ukuthi uvusi phela loyana lama developers mayifika la letho zongulisa yabatshela ukuthi phendukani udokotela ngamtshela ethi uzongihlola ingqondo ethi ngiphambene ngathi nina none kakhulu ngoba nibanga nenkosi uJesu instead abantu bathemba uJesu ngokuphila bathembe nini nithatha indawo kaJesu nithatha indawo kwaba uNkulunkulu nini sihleli naye office lakhe kanje le mphumulo ngadrive imoto eyisekhona ngayistenga ngiseyina nginankinga but onesi sebeshilo bathi unjani lo muntu sihleli ama-development ekhona ngithi ngiyakhuluma ubhizi unesi utshela abanye uthi omunye somkhulu weclinic ya Samuel uthi utshela labantwana baphosa akhona lalela ngahamba ngoyipsychologist sahlala phansi nayo yathi yazi uthini baba iwumsulumane esandiya yathi ngomthetho ngabe sonke funa besiphila lempilo sonke njama nje funa ngibuyisele emuva kodwa manje ngoba umthetho wokusebenza uthi angidlulisele kwi-psychiatrist i-psychologist umuntu ohlola ini i-psychiatrist umuntu wenzani oyilaphayo ngihamba ngaya khona bathi kodwa ngicela ukuthi ubekezele ngoba lolu ahlobo uyakulona ngiyalwazi ngempela ingane umuntu wesifazane ethebona ngiwubaba umuzi basalwane but into bazana ubona yakhe amagunya ukuthi yini iyodokotela izokhuluma isinoma kanjani ngokubaba makuzofika ingane ezincane lana ayihlonipha umuzi wendoda ayihlonipha ubaba uthi ngubaba uyangibona ukuthi ngubaba asasamna lokho egameni uthi uphethe amaqhuzu uphethe certificate kaSathane uphethe approval neauthority kaSathane sengizosabana nto mina uphethe isithixo
lengane ifuna ihlaliswe phansi lengane ifundiswe funa bengiyisiza lengane ndodakazi funa bengiyakusiza angikwazi ukukusiza ukuphakanyisiwe phethe into kaBaba wakho sathana funa abantu manje amaqhawe ezophuma kumele imbazalwane ivangeli amagwala azodla imbazalwane azodla impethu zasesihogweni Isambulo 21:8 Amen. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna into yakhe manje bazalwane. Asifune nezwi ngicela ukwehlisa umoya nkosana. Ukuthi funeke ngene lento egameni kaJesu. Ngicela ufundele. Ongithumileyo unami. Ngangishiyanga ngedwa. Ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Ubani okhulumayo lana? Ongithumileyo unami akanjani? Ngokuba njalo ngenza njalo okunjani? Ukuthandeka kuye. Wena nje ubuthisha nje nakathandeka lokho ofundisayo ukuthi abantu baveleni uma udokotela wena kuyathandeka kuye uma ngabe ukhipha ibelethe efa kobani ukhipha isibelethe esokobani uvala inzalo evulo bani kunabantu kufanele bathole ingane eziwu10 unibavalile basathole ingane umbulali kuyathandeka lokho isikhathi siphelile manje bazalwane yazi ukuthi bahlala nje nasazi uma sophinda sihlanganene singahlela thina sophinda sihlangana asama siphinda sihlanganene but kufuneka abantu abazophuma la manje umuntu edicidile athi I have made up my mind ukuthi ngizomlandela uJesu Kristu waseNazaretha ithini inkosi uJesu bazalwane ithi ngenza njalo okunjani nango umuntu efuneka sibukele kuye njengamanje wasikahle kulawo khona la wakhe khona indawo yasathana nje wazi kahle yazi language nase ngikhathele office mayithi ngafika into okhuluma ngayo izitori ezedlalayo angazazi amagama azo ukuxoxwa ngazo ukuthi kwenze angazi ukuthi into inyama into kaSathane eoffice before siphume ngemoto sihlakazeke semsebenzini sahlela lapha neoffice lapha yabona njengabasebenzi ukhuluma nje izinto zenyama ikhuluma izinto omaqomana omjolo obani angeni kuyo yonke lento ngifuna la awuyile lapha nikotshela ingane esikoleni ukuthi akukhonza uJesu ngoba phela awunikezwanga wona ini i-preacher's diploma unikezwe yini wena teachers diploma and utshele ukuthi uyofundisa ayini ukufundisa iBhayibheli ubaba ushile kuseni nangithi ufundisa into azo yini udoti lona omunye umlungu ngiboshiwe ngiseGlenco ejele la khona bengithathile kweShibang lapha then babiza umphathi westation kanti kufika umphathi westation omusha ayibhunu then ufuna ukwazi ukuthi icala abazi bazobhala liphi icala abazi ukuthi icase bayinikeza ini ngamchazela athi ngiyazi into efundwa eyikoleni nonsense kade ngifuna lento phakazi yami euniversity ithi baba angikwazi ukuqhubeka nalento igarbage idoti lento nonsense ngathi mntanami ukuzokwazi ukuphila qhubeka naleyo nonsense ubani uthi umfundisi angazi kuliphi ibandla lisindisiwe lo mlungu lona uqhubeka nani Assemblies of God utshela ingane yakhe mayimtshela ukuthi udoti lento efundwa lana euniversity uthini kuyona uzuthola ini iphepha ukwazi ukuthi ngani survive ngathi ke I can't do that I can't compromise the gospel yaba ngisazuyilanda lezingane iphi lengane ngisazuyilanda lezingane njengoba yadabula kimi njengoba uNkulunkulu engizalise ingane nje manje lezi sezikhona lana esengizele spiritual ngisazuyilanda ngazo futhi kufanele ngitshele ini bazalwane iqiniso ngoba nami njengoba ngilabazalwane ngisazoma phambi kwehlalo esingabhekeki uyathanda kuphela uqhwaga phela yonke ukuphika nkani uyowaphansi uthi imba uthi bayede inkosi yamakhosi lelo uyilanda indaba zakho ufuna ukuba namahloni ufuna ukuba namahloni then uma kuthiwa iBhayibheli selidukusiwe liphanjasiwe nani kulungile lamaphepha aseprintiwe mawuthi anama fault nani but uJesu Kristu wavuka ngiyakholwa nguye ngiyafakaza ngimbonile ishintsha impilo yami ukhona uNkulunkulu ophilayo ukhona uJesu Kristu wavuka ukhona umoya ongcwele and mangeze kahle angibe nakho ukuthula so kulungileke ama-print lawo mawuthi sebewathistile nani kwaba noma misprint is fine but uJesu Kristu uyaphila and ubhalile izwi lakhe ukuthi likhona liyaphila enhlizweni yakho amen uthi inkosi uJesu ithi inkosi uJesu
ngenza njalo okuthandeka kubani awuyibuzi lento yenzayo iyathandeka yini masuqala ukukhuluma kuyathandeka lokho okhulumayo mawuqala umsebenzi kuyathandeka yini yabona uhlale phansi usizingane ngani no homework kuyathandeka yini awuyifundise iBhayibheli uNkulunkulu wangibuza uNkulunkulu ekhuluma nabazalwane ekhuluma nami ukuthi yazi mase ngabazalwane ukuthi ngiqhamuthi mzalwane kunjani ba isinganani ingane yakho sikhulile isifundo standard bani awuseqedile esikoleni usewuthola umsebenzi angibuzi ukuthi usiyamazi noMateyu ukuthi ungakuphi asibuzi lutho indaba yezwe ubona ukuthi sasaba izwi nje yonke into esikhulumayo noma graduation izinto kaSathane zonke lezo sokuxoxela amadimoni uzobungaza ukuthi uphase kahle emqondweni kaSathane iID kaSathane uthema bekutesta wakwazi ukuphendula kahle uzograduate uzo-honorishwa uzoqheliswa ngomqhele wepride ngokuSathane waxoshela ini ezulwini waxoshela ipride ile pride abasambe bebekhukhumele ngabe begqoka amajazi nalo lijazi ohlola umoya walo njengoba kuthiwa ijazi nje uhlole lokho kuthiwa amahuthu uyihlole yonke lonto leyo yabona limnyama lelo jazi into esisihogweni yonke into yaSathane bese uhambe eBible College nakhona uyofaka ijazi then ukuthi uthi uyayibuka kahle eThomi yini lento engenza ngabe yini lento engqomiswa yona into kaSathane zonke lezi izinto eqoka amadimoni mabone lapha TV ezinye izinto lapha bafica beshaya beinitiate abantu bagqoka imvuzo ezimnyama amajazi amadimoni amadimoni izinto lezi yabona kufanele ingane manje ezothatha isinqumo sithi sidela konke siyashiya izinto zikabani zaSathane nencwadi angisayifuni kaSathane kuba ama object lawa athetha ini athetha amadimoni ekhaya lakho lezi incwadi kaSathane ngeke uzwe ukukhululeke ziyokuhlupha izinto kaSathane because uSathane ulandela izinto zakhe la emzini wakhe uJohn 14 singavuli uJohn 14 umama lokho kushoyo uverse 30 mangaphosisi uthi uJesu ngokuba umbuso walelizwe unjani kodwa mina kanjani funa lutho lwakhe akanalutho lwakhe kimi asikho izinto azoyithola zakhe kimi wena uzothola icertificate uzothola amajazi uzothola ingane incwadi zengane uzothola imisebenzi uzothola kodwa ufuna ikhompyutha yonke into kaSathane into kaSathane yabona nezikweleti lezonazo izikweleti into kabani kaSathane Sisikhala celebrate khona sesimqondo omubi njema nje salandana laso celebrate khona kujatshuwe thu David wajabula uzinza wazwathonza unkosikazi wakhe ayimthole kubani wayimthole isithini sakhe usabani Saul egida ejabule kubuya umphongo lokabani sazojabula babuyile abantu bakababa Sathane bethu uqedile ngabo siyabarelease siyabakhulula wonke amajele ama system abamajwe kuwo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha abanye abazali masithi siyathandaza ukhala ngengane ucela umthandazo nami ngisebenzisa isystem sithandaze lutho kwenze lutho kanti kwenze njani uNkulunkulu abazali bathi banikeza uthando ingane zabo abangasikhathi nengane then bahamba sisebenza bahupha imali bese bephushela ingane ini then ingane iyazi ithengela ukudla la ekhaya ikade auntie yawashele enziwa yonke into izokwenza ngale mali uthi uvala igqubu lokuthi wakhule njani yena so uthi manje ufuna lengane ibe right ayinikeze imali then isystem yalelizwe ikhuluma ngani ikhuluma ngokuyijabulisa then lokufanele uzoqabanga ini ama drugs uzoqabanga ini udansi utshwala amantombazane indawo ephezulu yabona akazi uyenza imali ayisebenzelanga siyathandaza ngapha sikwazi ngase deliver lo muntu uyosizwa ubani kuphela ubulawo yithina lo mntwana ngomnikeza imali sithi thina hayi asifuni beze njani bahlupheke njengathi
uyakhuluma uNkulunkulu but hayi iphela isystem labazali basengikhuluma ngayo nje kuya kuhle uNkulunkulu ehambe unpack unfold kuze kufike la ukuthi sefuna ngikhulume ke manje sengiphethe ini manje evidence nginamanga ngikhuluma kanjani ama drugs ingane ngenele ama drugs Lishi. ezomfana ezamantombazana sorry baba Noma primary bayijovo bayivela izinto bayifaka poison ngemjovo. zonke izinto ngabantu all right asifunde uJohn chapter 17 verse 14 John 17 verse 14 yabo nje lokho esisakhulumile njengamanje lokho esisakhulumile mangabuza umbuzo impendulo isikhiye ke manje sicacile manje John chapter 17 verse 1 verse 14 Ngibanikile izwi lakho umhlaba wabazonda ngoba bengasibo abawo nami angisiye omhlaba ngibanikile izwi lakho abantu basemhlabeni abayizwe benze njani bebazondela ini ukuthi abasebona bani ngoba nawe uJesu akayena owani okay libazondela nizwe ukuthi bathole ini likabani ayisibiya lento bamzondela yona fanele yabona kusho inceke isindisiwe usibiya fanele bamzonde ngoba manje abona abantu babelishaya bengenalwazi yabona uyosukela abantu uNkulunkulu uyathanda besebenze baphile kahle so uyo ohlanyayo uyobhedayo yabona ahlushelwe ivangeli uJesu uthi ngeke ukhonza amakhosi amanjani uzothanda enye njani wenzonde then isikhathi lengane iyoqaliswa kuphi manje ngoba lengane kuthiwa after care what kuthiwa Daycare. idaycare Yeah. just imagine ingane encane ngakho ihlwana kufanele lengane ijabulela nje into ezayithi mama uyahamba uyinikeza umkhedeni yabona uyahamba uyinikeza idevolution uyeneza umuntu ofaka iziphandla uyeneza umuntu okipidayo umuntu ofebayo umuntu ophuzayo umuntu ilesbian uyenza istabane lengane wena ukusho ukuthi imali oyifunayo ibalekile unalo mphefumulo all right singawakhuluma lo maqiniso yabona now lengane izokhula ibe yini kusasa yazi lengane kusasa wena ingqondo yakho yazi ukuthi lengane ifuneka ikholwe kusasa uyayithandazela but awuyinikele la ufuneke ibe yilento ufuneka ukuthi ibe yiyona uyinele mathathe nganzenisa esikoleni bazalwane nanokwazi ukuthi niyothi sathane take over ngiyakuvumela ngimize permission yenza noma into oyithandayo uyayinikela ingane yakho kubani kusathane uyokwenza umhlatshelo ngayo sacrifice nikela ingane zini kubani kusathane ingakho uhulumeni uzoyifaka inkanuko ukufundiswa ngocansi apha ezikoleni zeni zikhanukelane zilalane bese zimithe bese kuthiwa azambe zokwenza njani zokushudizisa ngoba bafuna invele angithi usathane izinto ayithanda manje ufuna lamahlule kuyosetshenzwa ngakho akho amaphilisi kwakho ama cosmetics phinde futhi afake ama restaurant athile then ayodliwa kunabantu abadla kanjalo lamahlule lawo nalezi beletho zeni mayikhishwa sishoniswa kuphi njengoba ntetele ebhedlela nje emathiwa nateta omzanyana abathathwa bayiswephi into ebuhlungu ukuthi ngeke wazi konke ngisho usebenza khona khona izinto ezidesigniwe ngeke uzuzazi enhlobo izinto eningizambulo moya ingcwele makuthola ukuthi umuntu uyayazi into bese esho ukuthi ayingayazi kodwa le ndijulile akuyona information etholakala isinomo kanjalo ethi ngeke umfihlele umoya kaNkulunkulu okay bazalwane ithini Nkosi uJesu verse sifundayo Ngibanikile izwi lakho
umhlaba wabazonda. Nana ke baba ukuthi unikezwe izwi lika Jesu lodwa izwi kaBaNkulunkulu kungaxoxwe nalutho then yini ezokwenzeka lapho uma wena uzolithatha ungalicubi then kuzokwenzalani automatically ungakakhuluma ungazi lutho uthatha isinqumo sokuthi ngifuna ukuthatha amazwi kaJesu odwa vele usungena ekutheni uzondwe awukafakaze akwachaze ilutho usathathe nje ukuthi ngizazosho ngizoreport ukuthi sengizofunda ngoJesu yena usafuna lutho kunye lokho ke nje sekuyini kuba wena sekuyizona ngiyasaba uzona okay ufuze banikwe noma uthusindisiwe ngoba inkosi uJesu ithi ngibanikeze ini wena ubanikeza ini la usebenza khona ngisasebenza ku private sector ngakunethuba lokwenza ama courses abelungu babe ngiphoqa lapha ukuthi ngiyoza ama courses ama chemicals bastrithi kabelungu bangineza idefinite mase ngiphasile wahulumeni ekhethela uma ufuna ukwenza ama courses into eyisibambile ufuna imali lapha kuhulumeni ngoba mozothatha iviki lonke uye khosini ngeke ulale hotela uzofuna indawo yakhe eceleni so that uzoclaim imali engcono then wayeli kofuba imali wenza imali futhi esikhathi ngisada kushada imali engekho ubheda so ngaze ngaba ihlayo office kuthiwa hawu nango kusibiyake seyekhosini kanti ngiyothatha imali lapha phela kuvumelekile ukuthi ngithathe imali thatha ama course lapha nengawadingi yenza ukuthi ngiqamba amanga ngithi ngiyofuna i-course ngoba ngidinga usizo ngidinga ulwazi angidingi isizo ngidinga ulwazi nabafamers laba abantu engibasiza abayidingi yonke lento zambondelana itifike zambondelana ngifunda ngama chemicals yabona uzofundisa abantu ngalento ngoba ubona kahle nje umntwana wakho lento into kaSathane igama lithini chemical kodwa ufuna ukuthatha uzoyifutha kuphi ekudleni okuzodliwa ubani uthakatha bukhoma ngoba uNkulunkulu walelizwe uSathane shona kakhulu baba ingqondo nje itwistiwe ukuthi kuthiwa hayi ku right lokhu impela kungcono uhulumeni kaSathane ukuthi abazibulale bona bayifakele bona ipoison then uthatha ufake emaxabishini ufuthe kotamatisi hayi ubulala indavuzana ukholwa amanga kabani kaSathane namhlanje ngakho abantu sebezoqhamuka ngapha bese ethi hayi abantu bakhuliswa ukudla njani esidlayo abantu ohlola ini igazi ukuthi ublood shona Blood side. ikhona lento ezulwini uJesu ukayifundisa lona namhlanje khona abantu abangithi angikudla ukudla okuthile ngoba iblood type yami ithi uhlangana lapha nalento wena ngoba nje wena umntwana kabani uhlanzwe ngegazi kabani sine DNA eyodwa yegazi kabani lana manje uhamba uthola ukuthi mina ngizakudla udlo ukuthi kufanele come on basaba come on basaba asifundeni liverse 40 Ngoka John chapter 10 verse 15. John chapter 10 verse 15. Ilokho esikuzelela abazalwane ukuzothola ini? Izwi likaNkulunkulu. Ngoba sizabuka nje uJesu nje uJesu Kristu ukuthi ukhuluma ini uthini? Mina ngenzani? La emhlabeni uthiwani? Angasuma lezwana. Amen. Njalo uma ufunda iBhayibheli ufuna uyihlole wena ungafundela uJoshumayela. Uyathi ngeke izihambe kakhulu ngezambulo. Yeah, isambulu is right. Kanti bezinjani ezibenamba ngaso. Ba ushumayelile uyiswile isambulu. After that kwenzakala. Njalo then what? Hey besenkozweni ibe namandla, uNkulunkulu behlile then Why? no change. Ubhuti abana ukhuluma into namandla kabi. Usesindiswe for how many years? 15 years. 15 years. Manje uyabuka ithelo zikona. Ngithanda ukuqala Amen. Amen. Mangihlala umhlabeni ngizwe ngikhuluma njalo. Ngithanda ukuqala ngoba ngibonga igazi. Sasubuyele emuva ngiyocabanga. Akekho umuntu ozokunikeza approval. Umyeni wakho yakunikeza ini? Ingane zakho yakunikeza ini? Unkosikazi wakho yakunikeza ini? Umfundisi wakho yakunikeza ini? Ngithanda ukuqala nini?
hayi bebethi abantu siyasabisa but unaso isiqiniseko ukuthi kusasa uzosuphefumula asisabisi bazalwane zingake insuku esenesha manje ngicela umuntu oyedwa onesiqiniseko athi uNkulunkulu umvashela wamthetha insuku zakhe eselezingaka emhlabeni ukhona wazi sihlo le kodwa usafuna ukwenza njalo wena usafuna wena ukudelaya ya postpone ya Procrastinate. Procrastinate. Yo. Uyadelaya into ofuna ukuyenza manje uthi uzoyenza nini omunye oyokwenza njalo kanti uhleze kwenza kumlungela ithi inkosi uJesu we shoni kadila we siwula yazi ukuthi lithi ngeswati we silima usuqoqe yonke into uthi hayi ngizoba right inkali zami ne security ngisebenza kahle yonke into nami lokho busuku namhlanje umphefumulo wakho ubani ozosala edla yonke lento esiqoqile yazi kunabazali ngizwala ukuthi kunabazali abathi mabevuswe emathuneni abashiya ama investment engane zabo imali zangempela abangathi mabebuya mabefika bethi ngifuna ukubona ubani usephumelele kangakanani vele qhamuke into ayizonde esaphila lento ayithunjwe ibalekela iphara iqhamuke vele iqhamuke yona yabo angathi ubani vele abuyele phezulu abuyele ukho kufafu sabu ngoba ubona into ngedinde kunabantu engibaziyo mina babebekile imali bashona zaphuma imali ngane zabhubhudla namhlanje ihlala emabridgini ngakube kuhlakanipha yini ukuthi ngingahlali ngibuke zonke lezi zinto bese no there's something wrong ngale ndlela there's something wrong ngaleli themba elithenjwe ngabantu emhlabeni ukuhlakanipha ukuthi no angifuni indlela okuyona yona ngoba kuyafiwa lana Mama eleswati iBhayibheli ithi nithi we silima angambandakanywa kanye nani isilimo njengalokhu ubaba engazi nami ngiyamazi ubaba ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu ngidela ukuphila ubaba ngiya njengoba naye njani every time uJesu mayekhuluma yonke inkulumo yakhe ixhumelele bani iconnecte kubani ubaba but kodwa ke manje ngiyadela ukuphila yabona then ngiyadelela abithi asikisi ngiyadelela ukuphila kwami yini ukudelela ngiyazidelela mina ngiyayikhohlwa mina ngiyazishiya mina yabona ngiyayinqumela ukuthi mina ngizidelele ukuthi angilutho ngiyakuvumela ukuthi ngabi lutho ngiyazinikela ekutheni ngabi lutho kodwa lokho ngikwenza ngenxa yani uJesu kwenze ngenxa yezimvu alright izingoba lezo zimvu lezo okay asifunde futhi ke uJohn chapter 14 verse 31 John chapter 14 verse 31 amavesi lawa azokusiza ke mawufika ekhaya amavesi lawa azokusiza mawufika ekhaya ubuke nje impilo kaJesu bese uyibuka wena ungakaqhubeki nje ukuthi mawuJesu ekhuluma nje mina nesibindi sokukhuluma kanje kapha ukuze izwe lazi ukuthi ngiyamthanda ubaba nokuthi ngenxa nje ngenza njengalokhu ubaba engiyalile sukumani sihambe lapha ukuze izwe abantu abangakholwa bazi ukuthi ubaba njani then nansi into engenzayo ngenza njengalokho enjani uyalo uNkulunkulu noma uyalo uhulumeni
ukuthi uya kulo msebenzi osebenzile uyofunda le mfundo oyifundayo yokwenza le business oyenzayo uNkulunkulu kuyalile lokho inkosi uJesu ithi ngenza njengalokhu babe njani engiyalile umbuzo uthi manje ngithi ngiyakholwa inkosi uJesu ngimfuzile yini ukuthi nami ngenze njengalokhu uJesu enjani ngoba yena wenze njengalokhu babe njani engiyalile abantu bayalwa uhulumeni lithi iBhayibheli ningayi kwabahlolayo okay ningayi kwaba njani uyisinengisa umuntu umuntu othemba lakhe libantu kunjani now ungayi kwabahlolayo hayi sasaphuma thina enyangeni sasaphuma emadlozini abantu yazi ukuthi ingane yami hayi ibhotomeni ayikho right ake ngiyise iphuthumise ubani hayi wenze njani hayi angili kohlola ngiyotesta ngabe ngesizulu yini utesta uyahlola and uyobhula Nkosazwa umukhulelwe sebona ngihlola ukuthi khamba kahle endlana then bayofaka kuphina khona igama lakho lokuthiwa yini ultrasound usho ukuthi wena uyakwababonayo ukhona lo mshini obonayo lensimbi nje la sengathi ngoze uzobona lensimbi ubona indaba zakho lensimbi then vana bese ngitshela ukuthi hayi uzozalwa ngomhla 31 August uyile khulumayo bazalwane umshini wakhuluma umshini uyabona kanti yini lebona umthetho udokotela ufunda lapha emshinini utshelwa umshini kanti yini esemshinini kanti hayi bas ake sibe practical bas sibe yazi khona into enjalo kwisebenzisa mangikhulumela nengane zami egcekeni khona into onikezona nje ngemvelo kuthiwa yini sense qedela just common usebenzisa nje common sense makuthiwa uyohlola then usuthembele umshini nje manje kuthiwa kunemshini emisha othi uma ungena kuwona ungena uhambe kanje ukhulume zonke indaba zakho uthi kuphi angazi amagama khona namanje amakuthiwa uyofuna ukuthi ubani ongilokhuzile ongijotshela inkomo zami uyandiyeni esibweni ifuna ibuye inkomo zami nikeza into nje ukuthi ibuye lo muntu oyithathile bese lithi ndiyangakunikeza kodwa mina faka phela mina kwazi ifaka mina hayi sikhipha wena uyakuphika manje uyemshinini yohlulwa yini mase usebenzisa nje common sense ngempela umshini masubuka ngempela usucabanga nje ukhandwe bani umuntu uyabona kanjani uthisane kanjani mina bengekho esikhathi njani bazalwane wazi kanjani ukuthi nginesifo sikanjeni bese wazi usethi isethiwe lanto bazalwane kusethiwe and let it too spiritual yona operator lapha akho mshini nje odizaniwe lo o physical ngathi mobamba ushini angithi akho mshini uthi uthi uyaququla naku umshini silethi imshini manje lesi sibedlela bese beyiququla nje physical it's not about that object it's about umoya onguphi so usuya kulo moya lo wena yokhothama emadimoni ngesathana uyatshela indaba zakho ingakho ithiwa sidele sishiye konke ithini Nkosi uJesu belivesi Kapha ukuze izwe lazi ukuthi ngiyamthanda ubaba nokuthi ngenza njengalokhu ubaba engiyalile mana ke baba ngenza njengalokhu babe njani engiyalile khona ivese sekufundile eqaleni elithi ngibanikile ini izwi lakho izwi lanjani labazona manje uthi ngenza njengalokhu babe njani yini uJesu babe emzondela yona ukuthi wenza lokho baba then unikeza abantu ini uzoliswa ke mabanikeza abantu izwi kaNkulunkulu liqiniso nansi abazozondela yona amen ake ivese solifunda nje manje sengifuna ke sibuke ke manje senze isibonelo bese siyophumula kungaze kube kuningi so that sizokwazi ukumeditate sidlize kahle sitshise kahle
ivesi esolifunda sizochecka ke manje ukuthi ke kulelizwe ekoleni emsebenzini iliphi language ekhulunywayo then lithini iBhayibheli siyaqhathanisa manje uthi okay mangumntwana kaNkulunkulu ngiqashiwe manje mangifika lapha nangizoqashwa nansi into abafike bangenzise yona njengomntwana kaNkulunkulu bekufanele ukuthi ngivume ukwenza lonto ngoba uJesu ufundise kanje alright so bheka lokho ke njengamanje singakafundeli okay alright ake sifundeni ke qala Matthew chapter 5 verse 37 Matthew chapter 5 verse 37 Matthew chapter 5 verse 37 Angishiyelekile le ndaba ikhulunywe yini Matthew chapter 5 verse 37 Ayingane mazizwe kahle bazali njengoba sikhona phakathi wethu yize ikhumbuza abazali nathi zake sasikhumbuza ezetheko Ingane sithathile isinqumo nami kusenziko ngiyavona nje awuyini esikoleni mntana nami Thothi mina ngiphumela ngihlala esikoleni ngizo grade 1 Ngoba kwenza inyanga la kuthena sabazali ingane ezoqeda ngathi baba ngathi ngishilo izolo ngathi angisayi kuphi Nela sicule lithi hallelujah praise God praise God hallelujah praise God Yabona. Funa. Kepha izwi lenu malibe ukuthi yebo yebo noma khabo okudlula lapha kuvela komubi Ubani omubi? Sathana. Okudlula lapha kuvela kubani? Kampela kusami mama angitshashana mina ushukela mama angithandana ufuma wami sekuvela kubani lo Unjotshi ushukela mntanami chama Unjotshi ushukela mntanami yebo mama ifunga isithuma sekuvela kubani ke lokho Isiphambano ngiqinisile ini isani isiphambano isani kabani yayikhona uJesu enjani uJesu wathi bembethela khona ingenxa ukuthi babazi ukuthi ukubethelwa khona usuke udisone onkulunkuluwane bayakuneka ukuthi wena usehlazweni leswathi uJesu wabethela isiphambano sani sehlazo ngenxa kwenza kwakhe uJesu wathatha ihlazo lethu lezono zethu vele wayesehlazweni ngoba wayigcwele ini isono alright okudlula lokho kuvela kabani ake sibuyele emuva sihlehleke amavesi ngaphezulu sizwe ukuthi uJesu uthini verse 33 qala verse 33 verse 33 yes baba uthi nizwile futhi kwathiwa kwabasendulo ungafungi amanga kepha uqinise izifungo zakho enkosini kepha mina ngithi kini ningafungi nakanye noma izulu ngokuba liyisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu noma umhlaba ngokuba uyisenabelo sezinyawo zakhe noma iJerusalema ngokuba lingumuzi wenkosi enkulu ungafungi nekhanda lakho ngokuba awunakuphendula nalunye unwele lube mhlophe noma lube mnyama kusho ukuthi singatshelwe ukufunga at all ezulwini emhlabeni nakuqobo ayikho into okuthiwa ufuna ukufunge ngayo ungatshelwe nje ukufunga kufanele uma ukhuluma inkulumo yakho uthi yebo noma
okudlula lokho kokabani ukaSathane usho mina bazalwane okay haya ke sixoxeni ke manje ngolwazi ninalo ke iprofession yakho Uzawusibili. baba Babe abantu beshadiswa. Bese angazi noma ke-apply ngaleli vesi kule passage mase kuthiwa funga ukuthi uhlezi sembili umthani ku-biblical lokho. ngiyabonga baba umbuzo omuhle ukuthi phela inkonzo ibekwe emahlombe akho okunye yakhohlwa ngicela bangomboze bazalwane ngizwana ngishadisa umshado wokuqala kambe ngabafungisa abazalwane ngoba uthe uJesu senjani akukho biblical into kabani bonke labantu abafungisiwe iningi labo lenze njani Divorce. Yo. Yo. Ayina. phela ngingathi hayi angikwenzanga kanti ngakwenza njengomuntu phela iphuthu yalenza bona ngiyabonga imanisha ukuthi anikukhumbule ngibafungisa labazali isikhathi ngibashadisa futhi ngangibashadise basuke bathi kufanele ngichaze lento yani yokuphuma kuma system okushiya konke kwasho ukuthi ke manje bakhuluma ngento uNkulunkulu angithume yona angishadise bazalwane kodwa ngangizomela abani uNkulunkulu ngoba nabo babevumela ukuthi badela into kaSathane lento yokufungiswa abantu beshadiswa Asamsebenzeni. hayi bazalwane ubaba usiphiwe njalo ukhuluma ini bazalwane ubani okhulumayo ubani okhuluma lamazwi bazalwane uthi uJesu mina ngenza njengokuba benjani kusho ukuthi amazwi uJesu asinikeza wona uwathathe kubani uthi ngenza njengalokhu baba ngakube thina senjalo kuJesu siyala yini asikakenzi emini uNkulunkulu ukhuluma ngokuphenduka kakhulu nimzwile abazalwane mele siphenduke yebo ma manje nathi mangabe sikhona kuzofakaza leso ifungo nahlise ngecala ukuthi size emshadweni umfundisi uyabafungisa abashadile bafakaza phambi bafunga phambi kofakaza Yo. uma ngabe ufakazi usukuvumelana nento so ke uma kuJesu walwana nami njani Jesu Abafakaza ngibuza. yebo mamncane Bedazi. Esikhulu ngeke. Indaba esikhuluma ngayo bazali ngiyayazi ngaye ngaphumela ngelanga uNkulunkulu ngisendaweni yasebhula ngicela nje uNkulunkulu sangitshengise konke ukona kwami khuleka nje ngakhumbula ukuthi ngathi ngiqeda khuleka bese khuleka lezi ziqeda zokufunda elithi ungafundi ngabe sengikhumbula ukuthi ngafunda ngishada then ngarepenta ngacela uxolo uNkulunkulu nangu ufakazele manje ufakazela inena Please. elikhulunywe inkosi uJesu. nawaphambana nalo uNkulunkulu ongcwele wamtshela ukuthi awenza kahle wenze njani Uphendula. waphenduka wacela uxolo finish yabona nami futhi ngisasho ukuthi inkosi ingaxolisa kwaba ngifundisa ngishada ngo-2002 2 November sengaxolisa abazalwane ikhazi zokungazi uNkulunkulu wenzenjani Ayithalalisi. wayithanabisa okay alright bengisabuza umbuzo ukuthi ke right emsebenzini esetshenziswa kuleli izwe ke singaqale sikhulume ngokuthi bafunga kanjani ake sikhulume ngama department afungisanayo mangabe uqashwa amaphoyisa Dokotela. amanesi Nodokotela. odokotela othisha ama-social worker amaloya Baseba abantu. Masosha.
ake ngezwe ukuthi ikhona ni profession uma uqashwa kuyona kungabe bekhipha phela ukugcwalisayo ulisayinayo. Yo, Master unjani uqashwa khona ini oyisayinayo contract. Usho ukuthi njengoba sivumelana nje na uma ngabe khonza usathane ngiyavumelana naye ukuthi ke kulesi sitolo sakho ngizokulekelela. No anto osebenza emakhaya. Sebasayiniswa manje ngoba bayaqala. Futhi sokhona labantu kuthiwa ama-agent. Umuntu mayezokusiza umthole ngani? agent. Uyasayiniswa ke lo muntu. Yo, ecourt kuthiwa help me God bathiphakamisa isandla ngeBhayibheli okwazi. Ngikhuluma ngento mina abayinzayo bengipersecutor. Then wabeka ini umatshi wabeka iBhayibheli. Uhleli ngalena kwetafula nami ngihleli ngapha. Ubeka iBhayibheli lesibhulu. Mase ngithola ukuthi umzalwane ukhonze ebandleni elikhulu phela elisindisiwe. Ase ngithi mina actually you are my brother in the Lord. Kanjani manje ukuthi siphambane ngihleli ngapha ngihleli ngaleni? Ngoba mina ngikhuluma ngale ncwadi le oyibekelayo. And lithi ungafuki. Nina nesenjani lana nje ukuhlelana. Yo, Encwadi noyibekela ukuthi uyayifunda uyikhumbuza izwa uNkulunkulu wenzani ngayo? Ufungisa abantu ngayo. Yikho ke lokho engishiya. Wathi hayi ngihambile ngakonsult abangaphezulu kwami ngithole advice yabona lento ukuthi hayi nami ngiphethwe ngiyalokhuzwa. Then ngifuna ukuzwa ngale case ngoba le case ihlukile. Hayi bathi hayi ngiyabheda lo muntu yabona. uNkulunkulu wazile umusa ukuthi ngihambe ngiyokhuluma nabo abaphathi bakhe. Abefe bafike bakutshela bathi you are deceived. Wena uhlupho lwesukasazi wakho nengane zakho. Usho abantu abasindisiwe. Ngicela ungalishiya ibandla ngoba uyarecord futhi. Sengikhuluma ngaleli lasho njalo lo mantshi wayekodwa khonza khona esindisiwe. Ngithi mina yazi ukuthi before ngikhulume naye ngathi ngicela social worker iphume la ngapha. Ngoba ngifuna ukukhuluma nawe ubaba bazalo omdala. Phela isikhathi ukuthi sithele angangizala ngeminyaka. Wa retire. Ngathi ngifuna ukuthi sikhulume as brothers in the Lord. Then ithi iBhayibheli makhonde into esilungisayo. Singafaki umuntu wani. Wesizwe. Singafaki umuntu wesizwe. Ngoba thina sazojaja into. Ingilosi kayinani nabantu bonke. So ke ngifuna silungiselele. Wanqaba ukwenza lokho. Lapha kami iphimbo kwazalwane ngaka. Aphunyuka. Yabona ukucaswa kamoya ingcwele. Yabona. Hayi ngabe ngaxolisa mina ngathi ngaxolisa bafanele ukukhuluma kanje. Yabona. Ngoba ngasenzile uhlungu. Ngasenzile uhlungu. Sathi masikhisha emaphepheni bazalwane, imedia, ilanga isolezwe, abantu bekhuluma ama-stations la eThekwini, bekhulumela nje baqhuba uhlelo bona, nesitopic esemathini. Beqhuba uhlelo. Bafuna inombolo zabo ngithi iBhayibheli lithi mabe kune issue thina emibusweni kaNkulunkulu. Kufanele sikhulume kubazalwane. Hayi sikhulume public kanje. Sengifikile ngifuna sikhulume njengabazalwane eceleni. Silungisa udaba lwethu thina emibusweni kaNkulunkulu. Abekho abazalwane lapha. Instead abaye bagcina bengibalekela. Agcina ngababonana. Abantu abazalwane babe bathanda bethi bayasakaza bangabazalwane. Neyinto eshabayithandayo. Okay, sesikhulume kusho ukuthi ama department okwenziwa nje abazalwane. Yafungwa. All right. Then asiqale ke sisho igama le department ke manje. Yama. Isitolo esikabani. Uyakhona sindisiwe. Unomthetho kaJesu. Ngoba amabhizinisi amingani altar. Ama-altar. Ayikho ibhizinisi engenalo i-altar la. So ke uma ngabe uvumelana nomqashi esitolo, yes, ubonakala ku-clean ukuthi udayisa ini, but udayisa ngaphansi kwesivumelwana sani se-altar. Lana ngeze sibonele njalo ngoMarch wokunyaka kufuneka kube nomuntu ofayo kulesi sitolo. Ngoba kwenziwa endabana. Akunake ngoba sesephela u9 months and I mean 11 months. Kwenza umhlatshelo lapha nina jabula ukuthi hayi ubani lungile isikhala sivulekile ushonile then siyaqhubeka sithola isinye isikhala konje. Kunama rituals. Yini ritual ngizulu? Mhlatshelo.
Twala. Uthwala. Twala. Ithwale ukhuba imhlatshelo ngakubiza ngokho amagama. Kunama rituals bazalwane. Kwenziwa iminikelo, kwenziwa imhlatshelo. Nakhona impela story. Njengoba abantu bengena bekuza la. Bekuza. Ke kwaduma kwezinye intolo edumile oBox Shoprite. Abantu kuthiwa hey abantu labana babona izinyoka lapha. Nani? Amasela. Amaxoxo frogs. Babona amaselesele frogs. Iqhamuka phi ixoxo la store. Ningi imkhuba eyenzwayo. Lithi iBhayibheli iphumani phakathi. Wow. All right. Kwa education angithi kwenziwani khona? Kuyafunga bazalana ngithi. Kwa health department of health kwenziwani khona? Kuyafunga. Sengifuna ukuthola ke bakufundisa kanjani? Angazi mina ngaze ngisebenze lo mnyango leyo. Uba nolwazi. Oh. Wakhuluma okay. Sokusho ukuthi kunento ebhaliwe yabo enikhonfesayo ukuthi nina njengosibanibani niyayinikela ukuthi nizofithi imfihlo wara Oh. Ngiyabonga mama. Ngenxa ukuthi usuke excited uthole ini Umsebenzi. Awuyina ngishinaka lonto ukuthi ithini. Kanti usuyinikele kubani usathana. Ngathi mase ngidela konke ngazi research ukuthi ke ngithola ukuthi zithini ifungu zaqala ngqa. Yabona. Kanti ngizoyithola mangigugusha. Kufungwa uNkulunkulu usathane lapha emkhathini. Kanye noNkulunkuluwana oningesi department yezempilo kuthiwa uAsclepius. Ngazama lento ukuyithatha nje ngigugusheli uyibona na ukuthi lento ngavele ngayithatha nje obinjalo umguhle ngazoyifaka kwenye incwadi engibhalile abaningi bathi bayesaba lo ncwadi ngoba ngaphandle ngibeka isithombe esikhulu sika drug inyoka bawubona nje ubona inyoka usaba basabe inyoka kanti ngikhuluma ngayo inyoka le yakwa Department of Health le ekwi emblem okuyiyona ephethe ukuphila kwani kwabantu basuke ifunga kuyona kabantu inyoka. Okay, kwa education bafuwa bathi khona lebo ngiyazi ifomu ugcwalisa amasapasha kodwa futhi nakwi lapha namakhe mawuzomaka ukuthi awuzokhipha ama-result awutshela abantu ukuthi umuntu ufeyile nomphasile futhi nakhona kuyasayina. okay. Mhlawumbe noma usebenza kwi-level ethele ukuthi mhlawumbe izinto zakhona sebexexile futhi into e-private mhlawumbe. But othisha ngizongothisha mina abaqashiwe kuma high school bathi siyafunda impela njengoba kusuke kufunga bona onesi namaphoyisa. Mhlawumbe ke mayikhona umuntu othisha la mhlawumbe yesabusho noma sizomthola inkosi izosinikeza. Ungahamba ukufunda datha lokho. Kuyafungwa. Kwenziwa ini bazalwane? uJesu utheni bazalwane? Isignature ayifani nokufunga. Hey. Ubani ongasayini mangabe uqashwe noma enza isikweletu. Yeah, yebo kufunga phela. Uyayibophezela ngesignature. Hey. Yeah, uyayibophezela ngesignature. Bathi bengifuna lamazwi mina lawe owakhulumayo. Yeah. Umlomo wakho kube iwona umoya. Izwi liyini? Word is the uthi uJesu amazwi engakhulumeki na yini? Awumoya kodwa ke awuphila, awumoya. Izwi ngikhulumeki lingu kodwa futhi liyini? Uphila. So amazwi akhulunywe ekoleni funga emsebenzini awumoya kodwa yini? Awufa. Usendisiwe manje wena ke uthi hayi mina angisavoti mina ukuvota kabani owasathana ezepolitiki ekabani ekasathana hayi mina ngisayeke manje ukuvota kodwa still uyasebenza. Iyiphi inyunyana o ekumelayo ufuna ukubuza baba khona ngifuna into engifuna ukuyisho lento ekhuluma ngikhuluma baba ikhumbula ane ngeke ngaba
impimpi yamaphoyisa. Impimpi yamaphoyisa. Yeah, spy. Spy. Yeah. Kune form abakunikeza lona. Le form lelo kune target unikwa yona. Kule target le unikwa yona ngelanga mele kuboshwe abantu abayingakhi maybe bayi 60 ngelanga. Yes. Amagama le form lichaza ukuthini? Kunokwenzeka ukuthi namanga waqambe. Ukuze uthathe ureach lo 60. Yes. Kunokwenzeka ukuthi namanga waqambe. Nakhona futhi lelo form lelo olisayinayo ne bayakuthatha bakufaka efieldini and nakhona kule field le bakufaka ebusuku. Ebusuku. And kule field le bakufaka kuyo itsida nokufa ungafa. Nokufa ungafa, which means so dela even nokuphila kwakho kwesinye isikhathi. For usathana. Yo. Nokufa ungafa. Kwesinye isikhathi bangakisa endaweni enjani? Ay dangerous. Let's say ithola ukuthi kune drug dealer ethile. Leyo drug dealer ethile. The same maphoyisa la usebenza la. Banawo. Wena bazobeka lapho ukuthi ube impimpi. Kahle uyabakubulalisa lapho. Bayakubulalisa and phezulu kwalokho masofile kwesinye isikhathi ifamily yakhe ayitholi next. Bafaka ku-insurance wena. Badle ngawo. Yeah, bafaka wena ku-insurance. Bese masofile bayiclaimela. Kuthiwa abantu bani bazalwane. Siyabonga bani. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngifuna ukuthi awungene na kwezepolitika, right? Kodwa ungaphansi kwani kweminyaka yakho yini? Inanzi. Yini? Isathu. Ile hawo. Neptosa. Shona ngakho? Dinosa. Then ibona uNkulunkulu bakho laba bakumelayo ke. Then lezo nhlangano lezo zi-affiliate yini uku-affiliate? Zihlanganyela nani? Neqembu elithile lani? Inathu ihlanganela naliphi? Nenkatha. Isathu ihlanganela naliphi? Usho ukuthi wena mawuthi wena uvoti awunjanjani kahle hle uyivoti vele. Uyi-politician vele. Uma lama politicians ebulala abantu echithe igazi nawe uyavumelana nabo. Asiphendukeni bazalwane egameni laJesu. Hayike bekuyilokho ke. Angithi sizule ukuthi ke uma uqashwa ke usufundile uyafungiswa. Inkosi uJesu itheni bazalwane? Ithe njani? Singafungi. Thina senze njani thina? Lapha na ezweni. Awukwazi ukusebenzela izwe elizokufungisa ngoba liphambana nomthetho wabani? kaJesu. Ingakho uJesu ke uthi ke hambani nabenzi bani bokuthi nilapha nisebenzela sikhona anginazi ngoba ngikhulumile nangalenza ini izwi lami. uJesu uzosilungisa nje manje. Uma besingaphenduka sonke la endlini compare umhlaba wonke. Sibancane bazala ngazi mhlawumbe ipercentage liyahlangana yini. Uma singaphenduka sonke lana bathi uNkulunkulu angajabula ukuthola imphefumulo engaka ephendukayo ihambe ekhaya. Yebo ma. Amahubo chapter 50 verse 16. Oh yeah. Kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele ngezimiso zami ukhulume ngesivumelwano sami ingani uyakuzonda ukuyalwa amazwi ami wabuyisela wabukela phansi na
uma ubona isela uvumelana nalo nesiphingi uhlanganyela naso. Uhulumeni siyazi ukuthi uyisela abantu basenze uhulumeni bayini? Then siyabazi ukuthi bayini? Bababulala. Siyabazi ukuthi bayini lokushoniswa? Bayaphinga. Kodwa sinjani bazalwane? Siyahlanganyela. Sivumelana. Kodwa ngapha futhi sinjani? Yes, powerful mangiyabonga. Siyabonga ma. Hey, idlelo bhethu iMK mayisafika. Mawaqinile khona impela ongagcina usuku. Ngiyakasela. Ngendlela okwakunomdumo ngayo. Ongamile kahle waqina ungazazi ukuthi ubani. Baningi abantu abagcine bezenjani. Ngena kweMK bamshiya uJesu. Bafine impilo engcono yasemhlabeni. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu lokho abekubekile. Isifundo nje esifushane namhlanje. Angazi ke sesingayenza revision. Singayenza revision. Okay. Yini okudala? Izinto kaSathane. Ukuyeka izinto. Ah, what a class. Class elihle kanje. Kodwa ngathi ukhuluma ngapha kakhulu. Yini okudala konke class? Ukushiya izinto zikabani? Ziyini izinto zikaSathane class? Izikole. Hayi angisezwa ke manje. Asisho kahle. Number 1, isikole zalelizwe. 2, umsebenzi alelizwe. 3, amabhizinisi alelizwe. 4, ibhedlela zalelizwe. Odokotela balelizwe. Onesi. Izifungo. Ama-celebration alelizwe. Ngapha ke. Asiqedeleni ngapha. Ama-holiday alelizwe. Umqambamanga. Ufunga. Ama-birthdays. Okhisimusi. Nani? Ukhoza amadlozi. Ukikita. Ukujola. Ucansini ungashadile. Umqambamanga. Izinto zikabantu zonke lezi class. No Valentine. Oh, thank you. Nama insurances. Nekweletu. Nama DSTV. Nama investment. How irongani investment? Ithengo uJesu lidayisani konke ndaba lezinjani? Nayibekela ingozi njalo. Akasho ukuthi dayisani konke nakho nenze njani? Nabela. Nifake bank. Akasho kanjalo. Uthene njani? Nabela bampofu. Ama investment, ama funeral cover, izinto ekabantu zonke lezo. Sathane. Yo. O forex. O trader. Kuthiwa yini igama kami? O forex. Forest. Forex. Izinto zonke lezi kabani? Lokuthiwa yini ama-progressa ini? Ama-product yobani? O forever. Izinto kabantu zonke lezo. Okay. Ukembula gambling, ezemidlalo sports, ama social network, izinto ekabantu zonke lezo. No mashonisa, izinto kaSathane zonke lezo. Leli class ngilinikeze how many marks? 100. Powerful. Ubusisiko oluzwayo bese powerful. Phela sekukhona kaNkulunkulu bazalwane.
khona kaNkulunkulu. Ngiyabonga. Wasinikeze lokhuzana singakadeli. Ngiyabonga ngcwele kakhulu. Busiso oluzwa bese. Amen. Yes. Siyabonga Holy Spirit. Amen. Beke. Ngokwethoba ngiyabonga kakhulu wazalwane. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Ngabonga kahlali phansi yazi ngidliwa lento umuhlatsa aqede ukuyichaza ngabengazi